Praise the Lord. Sizokhonza uNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Bathandekayo ngimi lapha ukuba ngikhulume ngendaba enkulu ubaba uMkhatshwa athe angikhulume ngayo. Sinephasika bazalwane, iGood Friday sithi ngolwesihlanu oluhle ngoba uNkosi uJesu yazinikela yahlushwa yahlupheka ngenxa yethu. Alibonge igama lenkosi. Uma isesiphambanweni, praise the Lord, yabethelwa ngehora lesishiyagalolunye ekuseni, kwaze kwaba ihora lesithathu ntambama, ilenga esiphambanweni isezinhlungwini ezimangalisayo. Laphaya ilenga kanye nabaphanga ababili ilengiswe kanye nabo. Praise the Lord. Babanjwa ke balengiswa njengoba abonile bonke babelengiswa esiphambanweni. Ngalesi sikhathi belenga esiphambanweni, laba baphanga ababili eyayibethelwe kanye nabo babekhala bebalisa, beyicelela nokuthi bebengeke bakhibe bethulwe esiphambanweni. Alibonge igama lenkosi. Kwasho ukuthi ke uma ugwetshwa ukufa njalo nje, akukho okungenziwa. Alibonge igama lenkosi. Inkosi uJesu ngaleso sikhathi ithulile yona, ayisho lutho njengoba izwi lisho ukuthi wathula njengemvu phambi kwabagundi bayo. Alibonge igama lenkosi. Uthe ngehora leshumi nambili emini yaqala yezwakala yakhuluma indodana kaThixo, yakhuluma amazwi abalulekile, amazwi umuntu ofayo ngisho kithi emndenini ayabaluleka ukuthi esehamba kashiyanga lutho yini, noma esehamba ngabe walayiza wathini. Alibonge igama lenkosi. Kodwa lapha ukhuluma umnikazi wokuphila lokhuluma lapha. Lamazwi ayisikhombisa abalulekile bazalwane ngendlela emangalisayo. Yikho njalo sihlala siwakhumbula ngoba ngalesi sikhathi yilapho kufezeka khona inkonzo uJesu ayizele emhlabeni. Izwi lokuqala alikhulumayo lithi, Baba, bathethelele abakwazi abakwenzayo. Praise the Lord. Lelizwi uma isethi Baba bathethelela abakwazi abakwenzayo, haleluya, ukungakwazi abakwenza, ake sibheke laba bantu uJesu uyakhuleka manje. Ukhulekela laba bambulalayo, ukhulekela lezi zitha zakhe. uJesu ukhulekela mina nawe. Alibonge igama lenkosi. Laba bantu abambulalayo abakwazi abakwenza, bazi ukuthi babulala indodana kaNkulunkulu. Ubulawa ngabaFarisi, ubulawa ngabaJuda abebehlezi belinde umalusi. Umalusi uyena osethema ifika lapha baze bamamukela, abababukelanga manje bayambethela, abakwazi abakwenzayo. Praise the Lord. Kuyenzeka bazalwane umuntu akhulume ngokunganaki. Ake sikhulume manje ngesono umuntu angasazi asenzayo. Kuyenzeka ukhulume ngokunganaki, umlimazi omunye umuntu, umlimazi omunye umzalwane, umlimazi wena ungeze wazi ukuthi wena umlimazile. Uhamba nje ulimele ngoba wena awukwazi wonile, kodwa wena uhamba nje wazi ukuthi wonile. Number 2, kuyenzeka indlela oyiphatha ngayo, haleluya, kube khona umzalwane olimalayo omyagcina ephume ngisho enkonzweni. Kunabantu othuthola abesuthola wahlala ekhaya yini na ngale nyazwa umzalwane uthile wakhuluma kabi noma wenza kabi. Thanda omnye umzalwane
owayivama ukuthi mayishumayela athi yabona njengoba ngikholwa nje uma ngomile ngathatha ibhodlela labhiya ngifaka amanzi abantu bangeke bathi sibona umzalo nephuza ubhiya. Praise the Lord. Bayalimala abantu ngesenzo sakho osenza wena ungazi. Hallelujah. uPilato bazalwane laba bambulalayo kukhona isono. Alright, isono osenza usazi ukuthi sisono kodwa sesenzekile noma urealize ukuthi ngonile la alibonge igama kodwa ungeza waqonda ukujula kwaleso sono osenzileyo. Amen. uPilato amabutha ayembethela uJesu angaziba ngokuthi wona ayenza izwi lenkosi ayethunywe inkosi kodwa lamabutho yiwo amelukela umkhela wameva yiwo ayemkhafulela ngamathe yibo ababemshaya bembhaqabula kwisono leso abasazi kukhona usenza isono kodwa ungakwazi ukujula kwaso. Praise the Lord. Abantu ababemilapho ukuqaba olwalimile isixuku esikhulu esasilapha iphambano lapho okwakubethelwe khona uJesu nabaphangi. Lesi sixuku sasimemesa naso sithi mbethele kodwa sasingeke sikhombe nesodi sona senzileyo uJesu. Praise the Lord. Laba abantu ababemesa lapha namhlanje ngabantu abanye uphilise ihlobo zabo wasumisa ishoshe ihlobeni zabo yibo bakhona laba bazizinko ezinhlanu nezinhlanzi ezimbili basutha namhlanje bambethela bathi mbethele alibonge igama lenkosi banecala lithi izwi lenkosi ungafakazi ngamanga ngoma bayambethela kanye nalaba ngalokhu kumemeza kwabo. Alibongwe igama lenkosi. uPilato uyalithetha icala mayithetha icala uthi angifumani icala kulo muntu. Haleluya. Kodwa ngenxa yokwesaba ukuvukela isizwe nabaFarisi nabapristi laba uyanikela uJesu esengalitholanga icala uyasuka lapho ugeza izandla zakhe. Haleluya. Ukugeza kwakhe izandla akususanga isono sakhe asenzileyo. Izwi lenkosi lithi igazi lezimvu nezimbuzi alisusanga isono necala kwaze kwadingekela kaKristu pho amanzi ageza ngawo izandla. Alibonge igama lenkosi. Bazalwane ngalesi sikhathi ngithe ngehora le-12 kwaba mnyama ezweni ngendlela yokuthi inkukhu zagibela emthini zibona inkukhu ukuthi usho sesebusuku manje sebusuku abantu bangene endlini bagogobala khona bayivalele ezindlini ngoba kusebusuku kodwa kunesimanga sokuthi bonke laba bantu bayazi ukuthi kusebini lento eyenzakalayo ayikaze yenzeke ungubufakazi bokuthi lo muntu obulawayo akusiyena umuntu kodwa indodana kaNkulunkulu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Zakibeni inkukhu. Amen. Hallelujah. Izwi lelo bazalwane bokuqala ngokusizwa uNkulunkulu labazwi ayisikhombisa bazalwane. Ngizowathinta ke onke ngiyathanda ukusho ukuthi lamazwi praise the Lord abalulekile ngendlela emangalisayo yingakho lamazwi emasontweni kukhulunywa ngawo siyakhunjuzwa umsebenzi obalulekile esawenzela uJesu ezindaweni zonke ngaleli langa siyacelebrate sikhumbula ukufa kaJesu. Alibonge igama lenkosi. uJesu abambulalanga ngoba bemashula uJesu akabulawanga ziphikile ababemqongqotha ngazo nanomkhonto abamgwaze ngawo kwakuthi bambambe bameneke esiphambanweni. Haleluya. Kwavuma yena uye owazinikela ngokuphila kwakhe ngenxa yami nawe. Alibongwe
igama lenkosi. Praise the Lord. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, ngizoqhubeka ngingene ezwini lesibili akabonga uNkulunkulu wethu. Praise the Lord. Izwi lesibili uJesu uthi umphangi kuvela umphangi omunye wemphangi. Njengoba isixuku simemeza la, lesi sixuku njengoba siyamemeza, nalabo abaphangi bangenwe yilo moya wokuthi nabo bambhinqe uJesu. Bathi wena wasindisa abanye, uba uyindodana kaNkulunkulu yehla esiphambanweni zisindise nawe. Nalabo abaphangi wabangena lo moya basho njalo nabo wayesephenduka uthi lona omunye kahleke. Thina silenga lapha nje kungenxa yoba sithola okusifanele, lona akenzanga lutho. Alibonge igama lenkosi. Usethi ke haleluya, uthi Baba ungikhumbule uma ufika embusweni wakho. Alibonge igama lenkosi. Ngalamazwi uthi akamkhumbule uba efika embusweni wakhe. Yini lathi akayikhumbule? Uthi akakhumbule imisebenzi yakhe emibi le akade yenza eholele ukuba alenge lapha esiphambanweni na. Praise the Lord. Cha, kodwa uthi ngikhumbule emthandazweni ubuwenza. Mthandazo oqala baba bathethelele. Uthi nami bengikulo mthandazo. Namhlanje sila indlimbe sikulo mthandazo, uthandazo Jesu sasingakazali. Wathi uJesu wathandaza, akathandazelanga laba bambulala kuphela, wathi uthandazela umhlaba wonke. Athi uJohana nanti iwundlu likaThixo elisusa izono zezwe. Namhlanje kulusuku lwakhe lokususa izono zezwe. Alibonge igama lenkosi. Wayengeke afe engasashongo lutho, kodwa ufeza inkonzo. Futhi uJesu akafanga, kodwa wakubeka ukuphila kwakhe njengezwi lakhe. Praise the Lord. Elithi yena unamandla okuthabatha, unamandla okubeka phansi ukuphila kwakhe aphinda kuthabathe futhi. Ingakho namhlanje ulenge esiphambanweni emva kwalamazwi yafa. Haleluya. Uyavuka, uzobevuka ngesonto uyophinda kuthathe ukuphila kwakhe. Alibonge igama lenkosi. Uthi ke umphangi ungikhumbule ma usufike embusweni wakho. Haleluya. Uthi akamkhumbule emthandazweni wakhe. Alibonge igama lenkosi. Ukuthi naye umkhulekele. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Haleluya. Njengoba emkhulekela, ukhulekela njengoba ethi akamkhumbule mayisefikile embusweni wakhe. Ngamanye amazwi, haleluya, uthintekile ngoba othethelelwayo yilowo ophendukayo. Ngamanye amazwi noma engekasayilandi indaba yakhe, kodwa ukuthi ulenga lapha nje esiphambanweni. Alibonge igama lenkosi. Ube ngenxa yamacala akhe. Praise the Lord. Manje kuyayicelela uxolo. Sidlula bazalwane sesiya ezwini. Mhlambe ngilibala ukusho amazwi bazalwana ngixolise. Lelizwi engikhuluma ngalo, praise the Lord, litholakala lapha kuLuka 23 verse 43. Akasifundele ongalithola, yilokho okulungile. Funeka siwafunde lamazwi ukuze nawe ubungazi uthatholakalapi ubuso yakwazi lokho. Verse 43. Wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uza kuba nami eparadise. Amen. That's a mistake. Ngiyaxolisa, that's a mistake. Akufanele ngisho njalo. Elesibili. Bonge igama lenkosi. Mama inaka lempendulo bengifuna ukuya lapho. Mama inaka lempendulo kaJesu. Akasho uJesu uthi hayi sisazoke sibonisane nobaba bese sibona. Kodwa uthi namuhla.
impendulo kaJesu iyashesha ithi namuhla ngizobe nginawe eparadise. Iparadise indawo yabantu abanqobileyo. Alibonge igama lenkosi. Iparadise yile ndawo Jesu akhuluma ngayo. Wathi ekhaya kababa kunezindlu eziningi. Mabe ngenjalo bengikunitshela. Ngisawulungisa indawo. Alibonge igama lenkosi. Ngabanjani abangena eparadise na? Yilabo osono zabo sithethelelwe. Ongubo zabo zihlanziwe egazini. Haleluya. Le ndoda ngalamazwi wakhuluma manje iyayicelela intethelelo kuJesu. Iyavuma ukuthi Jesu wena isishilo yaconfessa. Yathi Jesu ufanje thina sifanele silengela ngoba thina vele sonile thina sithola lokho okusifanele ukuba masithole. Alibonge igama. Dedele ngixolele ngihlehla kancane izwi lokuqala lapha ya itholakala kuLuka 23 verse 34 makukhona ongasifundela masinyane. 3 verse 34. Yebo. uJesu wathi baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana ngezingubo zakhe benzelana unkatho. Amen. Yebo izwi lokuqala bese ngikhulumile ngalo. Alibonge igama lenkosi. Bese siyedlula siya ezweni lesithathu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Yebo. Izwi lesithathu litholakala lapha kuJohana 19 verse 26 and 27. Lithi mame bheka nansi indodana nangu nyoko. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. uJesu lapha njengoba ekhuluma nonina. Unina uyamkhumbuza ukuthi akanganamatheli kuye njengomntana. Kodwa unina wayinikezwe ukuba abe umntana wakhe lesi sikhathi sokuncane. Wayidinga amabele okuncela. Alibonge. Wayidinga umama. Umama uyinto enkulu ebalekile kumuntu. Umuntu wonke ozelwe. Hallelujah. Amen. Umama umuntu mayifika emhlabeni. Umama uthando lokuqala ukuthola kumama. Ukumfundisa uyithola ukuthi ubani ukuthola kumama. Ukwenza konke ufundisa umama. Alibonge. Umama ubaleke ngendlela emangalisayo. uJesu unina uMaria wayemdinga kuleso sikhathi sokumkhulisa njengomntwana. Incwadi yasebaseFilipi besibili ithi wazithoba wathabatha isimo sokuba abe umuntu abe inceku wathabatha umzimba. Alibonge igama lenkosi. Manje ngaleso sizathu ake ngithi uJesu 100% umuntu 100% uNkulunkulu. Njengoba ekhuluma lamazwi kanje umtshela ukuthi akanganamatheli kuye. Umnikeza uJohane. Haleluya. Amen. Ngamanye amazwi. Haleluya. Wayena unina uqobo wayengeza ukusindiswa noma ngene embusweni kaNkulunkulu ngokuthi wakhulela uJesu. Kwakuzodingeka aphenduke izono zakhe nayithethelelwe amvuma amemukele uJesu njengomindodana layizeleyo. Uyamkhombisa ukuthi yena uNkulunkulu akasiyi umuntu. Mame nathi ndodana nangunyo. Ngamanye amazwi usemkhombisa abazalwane ibandla okuzofanele abe kanye nalo ngoba yena njobe kule nkonzo uyahamba manje useyahamba ubuyela kubaba wakhe la uMaria yena engeze khona sebuyela kuyise. Haleluya. Uyamkhumbuza ngelinye ilanga uzokhumbula umshado waseKhana laseGalile. Uzobikela uJesu uthi iwayini seliphelile. Uyambuza uthi mame ungena ngapi kukwami? Haleluya. Ngoba isikhathi saba sikafiki. Hey, uNkulunkulu uJesu wayesazi isikhathi sakhe sasingakafiki. Ngakho izinto zonke zenza ngesikhathi. Hayi isikhathi singakafiki ngoba zizokonakala. Praise the Lord. Amen.
uyamtshela ukuthi uyamkhumbuza njalo konke mame ungena ngaphi kokwami. Amen. Amen. Alibonge igama lenkosi. Amen. Bekhuphukele ephasikeni njengoba sisephasikeni uMaria noJosepha bahamba noJesu neminyaka ewu-12. Bayahlala insukwana mase bebuya uJesu uselahleka. Abamboni bacabanga ukuthi phakathi kwalaba abanye abahamba nabo. Kanti uJesu usele nezimpungu ethempelini uphendulana nazo nezwi likaNkulunkulu. Mase bemfunile bayamfuna uJesu mase bemfunile bemthola bakhathazekile. Bathi kodwa uthi nina yini lokho osenza khona? Uthi uJesu beningifunelani ngoba bengisemsebenzini kaBaba. Hayi. Zonke lezi zinto kodwa kuyabonakala ukuthi umama akayizwa kahle into ekhulunywa indodana. Nalombuzo wayo yena ehluphekile noyise uJosepha bemfuna uthi bebemfuna semsebenzini kayise abayi understand lento nomama wathola nje umntwana wakhulela wathanda ingane yakhe. Alibonge igama lenkosi. Ngithi kancane lapha esiphambanweni ngaphandle kwalesi sixuku esimemeza ukuthi mbethele umuntu okhona lapha uMaria unina kaJesu uMaria udade wabo uMaria umkaKlofas. Alibonge igama lenkosi noMaria Magdalene. Abafundi babalekile. Haleluya. Babalekile bahamba bamuka. Laba basele noma benovalo kodwa uthando libanikeza isibindi sokuba babone ukuthi uJesu lona uphelelaphi. Alibonge igama lenkosi. Praise the Lord. Futhi bona bamlapha nje abathanda ukuthi uJesu lona ngafa babona ukuthi ubefanele afelele. uMaria uphatheke kabi ngale ngane yakhe ebulawa yilaba bantu. Akaqonda ukuthi kwayena uqobo lwakhe kufanele le ndodana yakhe le ngane yakhe ife kuze nezakho uzona uqobo zithole ukuthethelelwa. Praise the Lord. Amen. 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 Sedlula bazalwane asiye ezwini lesine. Izwi lesine litholakala lapha kuMathewu 27 verse 46. Akasifundele ongabusethulile. 46. Yeah. Verse 46. Kepha ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Eli Eli lama sabachthani okungukuthi Nkulunkulu wami ungishiyelani na. Yamemeza uJesu uthi Nkulunkulu wami ngishiyelani. Ngalesi sikhathi kumnyama nje. Haleluya. Lobo bumnyama bazalwane bunyama besihoko. Haleluya. Amen. Ubumnyama obusesihogweni. uJesu njengoba ekhuluma noNkulunkulu manje usemshiyile. uNkulunkulu uJesu usembethe zonke izono zabantu. Wembetha amahlazo. Zonke izinto ongayicabanga emhlabeni usembethe zona. uNkulunkulu uyazizonda isona akasondeli la kunesona khona. Useyishila indodana. Ubeshila ongayizolo kubafundi bakhe bedla iphasika. Wathi nina nihamba nibiyele kwabakini. Wathi kodwa angingedwa. Ubaba uzobe nami. Kodwa manje nangu baba usemshiyile na. uJesu yaqala ukushiwa uyise akaze amshiyise. Selokhu kwathini nasekudabukeni uJesu noyise ube naye. Alibonge igama lenkosi. Uyazi kubufakazi lobu ukuthi lo mnikelo owenziwa uJesu ngezono zethu uNkulunkulu uyawemukela. Amen. Indodana yakhe ayithandayo usebona igcwele izono zabantu usethethe zonke izono zethu wazithwala amacala onke ongawacabanga. Uyazi nawe njengami njengakho lwasengimdala uNkulunkulu wangisiza wangihawubela
hamba nje ngokwemvelo futhi ngwakwezulu ngahamba nje intamasa alibonge igama leNkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Manje njalo ngiyambonga uNkulunkulu mangithandaza noma ngilala kubuka ngithi ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi wangembulela iqiniso lokukholwa. Angaze ngasonta ngaphambilini ngithi abiwe esontweni kodwa ngathi mangikholwa ngasindiswa. Amen. Alibonge igama leNkosi. Amen. Praise the kungenxa yaleli langa. Amen. Amen. Ngithi ke kumnyama ezweni ngendlela emangalisayo bayabona nabantu ukuthi ayikaze yenzeke lento njengoba uJesu ekhuluma wena manje uyakhala uthi Eloi Eloi uNkulunkulu wami ungishila bese ngisekuthenini ke bazalwane ubufakazi bokuthi umnikelo wokufa kaJesu uNkulunkulu wawemukela. Haleluya. Ubonke ububi bethu uyicala lethu onke amanye ayise kuJesu wamflathela baba wakhe wamshiya nokho engezi ukumshiya nomphela kodwa wayemshiya ukuba kube bufakazi bokuthi izono zeze zonke usezembethe yena kanye nobuhlungu bethu kanye nokugula kwethu kanye nokuhlupheka kwethu. Praise the Lord. Amen. Siyaconfessa lapha esuthane bese zenzeka izinto ngoba uJesu ngaleli langa uyise wamshiya esetholele izinto esetholele inhlupheko ethwele ukugula ethwele konke usizi nenhlupheko yabantu wamflathela wamshiya. Alibonge igama leNkosi. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Asedlule bazalwane ngishilo ngathi ngizothinta nje kafushane asiye ezweni lesihlanu. Izwi lesihlanu sizolithola lapha kuJohane u19 uverse 28 akasifundele oselitholile. Amen. Chapter 19 verse 28. Verse 28. Kwathi ngalokho uJesu azi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba kugcwaliseke umbhalo wathi ngomile. Amen. uJesu ukhuluma nje izwi lodwa manje uthi ngomile. Amen. Amen. Ngishilo ngathi uJesu ayumuntu 100% futhi uNkulunkulu. Vele inyama ngokwenyama yakhe womile uJesu uphuza ukugcina izolo ngesikhathi edla isidlo. Indaba zomlomo wakhe zomile, ulimi lwakhe luvuvukele, uphethwe izinhlungu yalenge esiphambanweni. Alibonge igama leNkosi. Amen. Noma kunjalo ekhala ngokoma ukhuluma umnikazi wokudala imfula nemithombo emikhulu onisa imvula ezulwini ehlele emhlabeni abantu bathola amanzi emhlabeni kodwa namhlanje yena womela amanzi yena womile. Hallelujah. Nothi uyamphuzisa umnika uvinika unakuqeda ukoma komuntu omileyo kodwa yonke lento iyinto yokumhlukumeza. Sigaba sokuqala leso. Isigaba sesibili uJesu womile emphefumulweni wakhe wemele uNkulunkulu lo asemshiyile. Mawufunda amaHubo u42 uverse 1 uthi njengendluzela yomela amanzi umoya wami womele wena uNkulunkulu. Womile womela uNkulunkulu omshileyo uJesu. Hallelujah. Nedlule uJesu womile womele mina nawe. uJesu ungumaluso omuhle. Praise the Lord. Maluso omhle womela izimvu ezilahlekileyo, izimvu ezidukileyo. Njengoba sekumnyama ekulenhlupheko nalolu usizi kwaba ingenxa yokomela mina nawe. Sibhubha ezonweni singamazi uNkulunkulu. Wehla washiya ubukhosi bakhe washiya ukunethezeka kwakhe kodwa wehlele emhlabeni wazohlushwa ngabantu. Alibonge igama leNkosi. Praise the Lord. Wobele mina nawe womela izimvu ezilahlekileyo. Akabongwe
uNkulunkulu wethu. Haleluya. Siyedlula bazalwane siya ezwini elilandelayo. Made lamazwi mangasho izwi ngalinye leintshumayelo nje egcweleyo. Manje ke ngiyathinta nje izinto ezibalekile. Alibongwe igama lenkosi. Haleluya. Izwi lesithupha lithi kuphelile. John 19 verse 30. Haleluya. Akasifundela John 19 verse 30. Verse 30. Wathi ukuba uJesu awemukele uvinika, wayesethi kufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Amen. Haleluya. Uthi uJesu kuphelile. Haleluya. Umsebenzi ufeziwe. Sekuphelele konke. Usekwenze konke. Alibongwe igama lenkosi. uJesu uhlupheke efika mayizozalwa kulomhlaba. uJesu uzalelwe esibayeni seyinkomo ngoba indawo yayingekho endlini ehamba. Akakho omunye umuntu esizuthi wakwazalelwe esibayeni sikhona nje lapha, kodwa uJesu kuphela. Alibongwe igama lenkosi. Amen. Wazalelwe esibayeni, wazalwa njengenkomo. Haleluya. Wakhula uJesu esekhulile, waqhubeka uJesu wahlupheka. Bamzonda abamemukelanga. Haleluya. Bamzonda uJesu waba umhambi ezweni akudalileyo, nabantu ezekuba bamemukelanga. Haleluya. Wanjengomhambuma uthi uJesu ngelinye ilanga ekhuluma nesazimthetho usithi inkosi ngiza kukulandela. Uthi mina nginayo ngisho indawo yokucamelisa ikhanda ungangilandelweni. Uthi izinyoni zinezidleke, impunshi zinemgodi, mina nginayo indawo yokucamelisa ikhanda. uJesu emhlabeni lokho afika, wafike wahlupheka. Alibongwe igama lenkosi. Namhlanje ubhekene uthi ke sekuphelile, sengihluphekile, kuphelele, kufezekile. Sengikwenze konke ukuba umuntu ngikhokhe icala lomuntu emhlabeni. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Sengikwenze konke, sekuphelile, kuphelele ngoba mina sengikwenze konke. Hallelujah. Khuluma uJesu lamazwi usaza kufa. Alibongwe igama lenkosi. Basalwane lendaba kaJesu yabona lethi kuphelele. Ngiyibuka bangiyibheka. Haleluya. Uyabona basiphenduka. Amen. Amen. Usuka lapho suka khona. Alibongwe igama lenkosi. Bake bafakazi abanye ukayihambele etendeni dlamankwebe venjalo. Kubizwi althakhola imthintizwi ezebuJesu. Khona lento engiyinothisayo ukuthi mawuma phambili, masifika kuJesu akudinga ulande onke lamacala owenzileyo, ngoba icala walithetha kwaze kwasengalele. Bemqulisa amacala, bemhlupha, kwakuthethwe lakhe icala nelami. Yonke lemisebenzi engcolileyo yathethwa ngalelo langa. Okwakho kuza kuJesu phakamisa izandla, uvuma ukuthi uJesu inkosi nomsindisi wempilo yami. Uthi namhlanje Jesu ngiyakwemukela, akukho phinda uzokulanda. Alibongwe igama lenkosi. Ale ngiyabona lapha mkatshwa njengoba nithetha amacala, likehlehla icala kuthiwa hayi lisaphenywa. Umphenyi uthi usaphenya ukapheli, hlehla kuzephela unyaka sahlehla nje icala lithiwe khokolozi, kuthiwa hayi liyahlehla. Haleluya. Kodwa lami icala nawe lathethwa ngesikhathi kuthethwe likaJesu, ngesikhathi kuthethwe likaPilato. Noma ngabe bewenzeni, bubulala abantu abangaka noma wenzeni, kodwa okwakho nje wena mawuvuma, wena mawusondela kuye. Kunezwi lapha kuJohane 3 elithi uNkulunkulu wathanda izwe kangaka wanikela ngendodana yakhe ezele. Mase liqhubeka ngithi ko33 bese lithi ukukhanya kufikile ezweni, kodwa abantu abakuthanda ukukhanya, bathanda ubumnyama ngenxa yemisebenzi yabemibi. Nithi ke sengizohlala phansi, mawukhona ungakazi memukela uJesu.
ayingapheli le conference ungamemoyela. Amen. Praise the Lord. Amen. Ngithi mina angizoyibiza altar call kodwa ngithi mina ayingapheli Yeah. le conference uJesu ungamemukela. Hallelujah. Amen. Ukhulunywa ngeHades bakhulunywa ngeParadise alibongwe igama lenkomo. Abantu ke nami nje njengami ngengachaza kithi ngivele emzini wesiZulu kwakuthiwa kithi hayi yohlangatshezwa ngogogo cha ogogo abekho khona iParadise neHades abazoye eParadise yilabo abaye bavuma izono zabo bakho hayi basonta ngoba walapha esonteni konke kuhamba kwenzeka konke kodwa ukusindisa uzahlukanisela umkhonto uNkulunkulu ngoba ngithanda ukwedlula nje ngithi lo msebenzi uNkulunkulu uyabona uNkulunkulu akaphinda abe nomusa nabantu nothando lwakhe lwaphela namanje lukhona manje ikhethozana nonke nikhathele nenisindwa kodwa ukwedlula lapha lakhala icilongo wena ungakazi uyihlanganise nasekonakele noma wena wafica ukufa ungayibona ngathi wena usemusha kanti usuku lokubizwa ulwazi umuntu uyahamba badubulana igebengu bakushaya inhlavu uhambe ayibongwe igama lenkomo ukuthi ke hawu Nkosi yami ngacishe ngakholwa kodwa khona bese ngithi ayingeke ukusiza ucisha kavelwa alibongwe igama lenkosi ngithi mina kuzokusiza amen. Uyabona uNkulunkulu uyabona uJesu ubuhlungu abuzwileyo emhlabeni ehlupheka ngitshelile ngathi ngosuku afika ngalo wazalelwa esibayeni pheko blongwe benkomo wahlupheka emhlabeni wamhamba akukho uJesu la ehlala khona wayehamba ngenyawo njenga ngaleso sikhathi wayengekho nezimoto haleluya ehamba eshumayela ephilisa abantu efusa abafileyo amen ekugcineni bambamba bambulala wahlupheka wabekezela uJesu Jesu enamandla okuyikhulula bambamba ngoba kuvuma yena uPetro wahosha inkemba egenca indlebe yalaba ababambi bakhe wayithatha uJesu uzobona ukuthi uJesu wayinothando olumangalisayo wathatha indlebe wayinamathisela wathi lona ngabuyisela inkemba emuva alibongwe igama lenkosi bambamba bameneka esiphambanweni wayenamandla okubiza ingilosi zibaqede kodwa ngoba wayeyombele mina na useshilo wathi ngomile uba udedela leli thuba uyazi lamazwi abalekile ukuthi ake sibatshene nabanye abangazi bayizwe le ndaba abangayazi ukuthi uJesu wahlupheka woma wahlushwa wabulawa wayengenasono uJesu wafela kwafa yena esikhundleni sethu uze thina siphile haleluya singene eParadise lika Baba alibongwe igama lenkosi hayi bazalwane ngenxa yesikhathi angiphuthuma ezweni lokugcina haleluya praise the Lord uthi ke izwi lokugcina alithola lapha kuLuka 23 verse 46 amen Luka 23 verse 46 lifundeka kanjena uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Baba ubeka umoya wami esekushilo lokho wafa amen. Ala ngalesi sikhathi izwi lokugcina uJesu yafa ubumnyama sekuphelile sekuyakhanya alibongwe igama lenkosi nezinkukhu zehlile emthini nabantu sebeqale baphumele phandle manje alibongwe igama lenkosi abaqondi into eyenzakalayo haleluya uthi uJesu Baba esandleni zakho ngiyawubeka umoya wami alibongwe igama lenkosi uJesu kabulawanga wabeka umoya wakhe esandleni zikaBaba wakhe yebo bayibulala inyama ngezandla ezimbi uthi uPetro mayishuma encwadini uthi nambamba nambulala ngezandla zenu ezimbi kodwa yena umphefumulo wakhe abawuthintanga wathatha umphefumulo wakhe obeka ezandleni zikaBaba ezandleni zikaBaba kuphephile akukho ongakuthinta khona kanjalo uma usukholwa asikho isidingo sokwesaba ukufa ngoba umphefumulo wakho uyezandleni zikaBaba uzophepha khona kodwa wena bawuye wakholwa indodana yakhe ezelwe yodwa alibongwe igama lenkosi ezandleni zakho ngiyawubeka sizokhumbula masikhumbula indaba yaseGibhithe basikhumbula ukuphuma Israel eGibhithe
lithizwe wabakhipha abantwana bakhe ngesandla sakhe sinamandla isandla sikaNkulunkulu. Ayibongwe igama lenkosi. Wahamba noMose, haleluya, ebusuku bakhanyisela, babefika phezu kolwandle olubomvu, ulwandle lalivuleka. Alivulwa ngoMose, uNkulunkulu wayehamba naye esebenzisa uMose. Isandla sikaJehova wabakhipha ngesandla sinamandla. Siyazazi inhlupheko kaFaro zamehlelayo ma engafuni ukukhipha abantwana bakwa-Israyeli. Alibongwe igama lenkosi. Ethi indaba umphefumulo wakho ungethi into elutho uma uhambe ukhono. Asikho isidingo sokwesaba ukufa. Ngiyangizweke laba abasonto abangaqondi kahle. Kusho umfundisi athi hayi asazi nje nathi bazalwane noma sizongena nezulu. Indaba balibele izono. Badla nje izono bese beyosonta ke nesonto baphipa business zone. Umuntu okholwa amen, asikho isidingo sokwesaba ukufa ngoba umphefumulo wakho uya ezandleni zikaNkulunkulu. Uyazi uJesu mayikhuluma nabafundi bakhe uthi ngiyahamba ngiyakubala, uthi ngiyolungisa indawo. Uyabona abakholwayo baye eparadise. Cha, mawukholwa nje uhamba ngokumyalo kaNkulunkulu uye iparadise lalingalungiselwa abafundi bakhe kuphela, kodwa iparadise lalilungiselwe abakholwayo. Lingela abazokholwa nabasazokholwa nabakholwayo. Iparadise likaNkulunkulu. Hallelujah. Praise the Lord. Bazalwane, lamazwi ayisikhombisa ngifika mina la ephelela khona. Alibongwe igama lenkosi. Ngimbonge uNkulunkulu ngalokho engithe ngakwazi ukuba ngidlulisele khona. Kodwa wona njalo njengoba siwafunda nawe usungabuye ifundela umusa ekhaya. Amazwi ayisikhombisa abaleke ngendlela eyisimangaliso. Ayingena umuntu ofayo kodwa ayengawo mnikazi wokuphila. Siwalotshelwe ukuthi size sazi ukuthi senzelwe umuso ongakanani kaNkulunkulu, ukuthi indodana kaNkulunkulu yadlule enhluphekweni ezinkulu. Ngithe mhla isibuya iyobe isilijaji, isikhathi sozwelo siyobe singekho. Uma wena ungakholwanga noma wakholwa libala kudlala endleleni, waphila ezonweni wafakaza wathi wena usindise kodwa uphila ezonweni. Alibongwe igama lenkosi. Awusebana umuso ophinda ufumana. Ichaza yonke lenhlungu nalokhu kuhluphe uzingqondo ibheke ukuthi awu uJesu wasihluphekela. Ngakho ke uma sesikholwa sifanele sizinikele emsebenzini wenkosi. Sikwenze konke sizikhandle ngokuyisebenzela inkosi ngoba nayo yazinikela yabekezelela inhlungu emangalisayo ukuze iphumelele ukulikhokha leli cala. Amen. Isisiphuzile lesisitshe esibabayo. Uthi mayithandaza lapha kuLuka. Haleluya. Amen. Uthi baba uma kungenzeka lesisitsha esibabayo sedlule ngingasiphuzanga kodwa kwenziwe intando yakho. Amen. Ushisa ubunzima kodwa ubambelele entandweni kaYise. Uyabona bazi bonke ubuhlungu azobhekana nabo njengoba sekusonde lithi bambambe. Yena uyacabanga uma kodwa bekungenzeka ukuthi ngingabe ngisaye ekufeni. Uthi kodwa kube intando yakho. Haleluya. Wadlula waqinisela. Praise the Lord. Ngoba ukuze mina nawe sithole lo musa esawufumanayo. Usesiphuzile isitshe sibabayo. Sesipheli inqedile. Thatha umphefumulo wakhe ubeke ezandleni zikaYise. Alibongwe igama lenkosi. Praise the Lord. Bazalwane ngibonge. Ngibonga ithuba ungiphelo namkhatsho. Ngibonge nje nani bazalwane ngokulalela. Mhlambe ke la kube namaphutha nakhona no. Inkosi siyothela umusa. Amen. Amen.